size bafundisi. Siboshiwe. Yebo. Sicela niphulele aboba bomfundisi. Kuthiwa itulo siyiyeke. All right, kuthiwa sizithethe eBathon. Yes. Okay. Hayi right. Kodwa indoda yazi noma singabonakala isitulo isinjani isithwele. Azambe siyoqala khona lapha yakhe epassage lethu. Siyacela abaculi basitulele. Siyacela abanye abaculi basondele. Ngenkathi omama udluli bebhizi nabanye uyadinga ukuthi kube khona useduze kwakhe kucula. Ngiyaphatheka kabi mina ngoba ngiyazi ukuthi bakhona abantu esisebenza nabo abaculayo. Angifuni ukuthi basalele kude. Nabo bonga ngale sondelani la sizocula siyahlabela. Ukhuluma mamkhize ngimbonile lapha. Izandla siyacula. Amen. Ngoba umfundisi laba oyinqebo sikaNkulunkulu lezi. Angisho njalo. Inqebo sikaNkulunkulu zidonsa umpresident. Ngiyacela umculo. Ngicela umculo. Tina himishangeni shasi hibwezakulu Tina baba Tina himishangeni shasi hibwezakulu
Siyabonga. Wasuka futhi lo. Hey, Baba President. Wakuphinda lo. Beno Baba President ne-office lakhe. No-Lady Press ne-office lakhe. Sibona ngabo ukuthi sebonyuliwe kwabanyulwa kulezindlu. Bayenze njani ngomnikelo noma bathi thina sonikela bona banganikeli ake sibone. Umanyana lo mama emva kwalo madoda. Ladies first. Umanyana lo mama emva kwabo amadoda. Umanyana lo mama
emva kwabo umbutho wamadodana enkunzi kayihlehli izobe iza nembokode kamagayisa nalamaswati labekunene bonke hlangene. Hallelujah.
onoBhayibheli basukuma kanye kanye. Emva kwabo kuza intombi zesiphika. OnoBhayibheli nabavangeli basukuma kanye kanye. Emva kwabo intombi zesiphika.